Sanibonani. Siyanimukela ehlelweni lethu olushasha olwaziwa ngokuthi ukuphila emagameni podcast. Kanti ke mina igama lami nguBongiwe Mahlangu, ngingomunye wabethuli bohlelo. Ngihamba nobhuti ubafana Imbongi Ndlangamandla. Weyingane zakwethu, ngimibingelele yonke indawo la kufika khona lo mbukiso onibingelelayo ubafana Imbongi yakwaNdlangamandla Isibongo. Umfana odabuka le phansi eDumbe kuthiwa kagaga umuthi odume ngelikaFindo Bopha ke madoda. Angihambi ke ngedwa lo uzomusho ukuthi ngihamba nobani? Siyamisamba nobhuti la ubaba legendary Mkhize osuka lapha yakuyinongoma Khethu Ukuthula isicathamiya group. Ungababingelela abantu babumkhize. Akungibingelela nje bonke abantu eSouth Africa. Umbingelela uSoft ngwamkhize ngilapha kwaNongoma endaweni yasesigangeni ngaphansi kweqembu inongoma Khethu Ukuthula bathi ama survivors bebuye bethi izinja zegame abazaziyo. Ngilapha na ke Newcastle ngokwakha kulula igceke lomuzi kaBaba kodwa ngokuhlala ngilapha na eGoli eThembisa eVusumuzi section. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nje kusiswami ukungethula, ngibonga nakubhuti ubafana ngithi niphile bafethu nonke South Africa nonke siyanibingelela. Kuzwakele bhuti. Babumkhize ngoba sinomile la namhlanje kulolu hlelo sizofuna ukwazi kabanzi kakhulu ngeqembu inongoma Khethu Ukuthula. Ngabe mhlawumbe inongoma Khethu Ukuthula ngoba thina sazi iholwa uwena noma ngithi abantu bazi kuwena umholi wayo. Ngabe yasungulwa nini, isungulwa ubani? Siswami ngoba ngigumula nje ngashisela mangabe sonke nakulo kulomlando lo. Inongoma Khethu Ukuthula si formula phana ngo-2019 isasencane kakhulu. It means from 2019 till 2025 uzoyibalela ke nawe emukela ukuthi neminyaka emingaki. Sisungula silapha esihlala khona, sihlala endaweni yaseVusumuzi ngoba sengike ngasho indawo esihlala kuyo iCastle Residence. So kushuthi ke nje lapho sahlangana siyamagenge ekade sicula before. Ngake ngize ngimentioneke igama leqembu ade siliculela before but nje bayalazi kakhulu igama elikhulu kakhulu lenziwa yithi labalikhulu kodwa ngokuhamba ke kufanele ke mangabe usukhulile ngokwempilo bese nawe uzakhela owakho umuzi. Lokho ke ngakudecide mina siswami ukuthi sakhele liqembu inongoma Khethu Ukuthula ngo-2019. Mhlawumbe manje ngixolise mhlawumbe babukhabazela ngicabanga ukuthi uwena umuntu omholi weqembu inongoma Khethu Ukuthula. Mangabuza nje noma sibuyele emumva mhlawumbe ukuthi wena umculo lo wesintu isicathamiya waqala nini ukubona ukuthi uwena umculo lo mina engifanele noma engawenza? Angibonga kakhulu umbuzo wakho muhle kakhulu. Isicathamiya from school sisafunda igole la sasifunda khona besiphila ngaso nje isicathamiya because besihamba sesikoleni masibuye esikoleni sisenza isicathamiya and then masiqeda isicathamiya ke siya encwadini ngoba ke kubalekile ukuthi ukwazi ukumultitasker kakhulu kubaleka. So besikwenza nje konke isicathamiya ibhola incwadi ekugcineni besigcina ngencwadi. So ke siqale nje sisafunda ngisho kanjalo until sesifike la eGoli engifike khona ngafike ngaqhubeka nanaso. Ngicabanga ukuthi ezikoleni kunalento lento yama culture. Angazi ukuthi yayikhona ngekhathi zobabukhabazela noma into eqhamuka isikhona kithi. Lokho ama competition ngiyayithiwe mhlawumbe kiwa kuphi shono kade kiwe nje namanje uDumbe bebeyile nje beqophisana nangokugqoka nangokucula nabo sonkondlo kukuningi nje. Ngabe lo competition lawo lo yini kuthiwa yini umbangiswano noma kuthiwa uqophisana igama lezulu liyabaleka babuthi bafana competition. Umncintiswano. Ngabe ukhona yini umncintiswano ngekhathi zenu babumkhize ezikoleni? Wawukhona impela kakhulu kangangokuthi nje isikole sethu sasihamba ibanga elide mangabe kuqondanele nokuthi kunemncintiswano ethile. Igama lesikole ke bengifunda kuso ngiqale Emmanuel Primary School ngaya eMahlombe Primary School. Kushuthi Emmanuel Primary School ibiqala ngizobika ngo standard ke mina ngoba ya old generation. So kushuthi kwesikhathi zethu Emmanuel Primary School ibiqala kwa first year and then igcine kwa standard 2 oku grade 4 ke lo ngesikhathi samanje and then bese siqhubekela kwenye ke i-primary landelayo yona ke eqala ku first year up to grade 7 oku standard 5 ke lo kushuthi ke ngafunda la from first year
and then mangiphasa ku standard 2 ke ngase ngiyongena kulenya enye I primary okuthiwa iMahlombe primary school up to standard 5. From standard 5 ke kune high school ke seduze okuthiwa iVuna high school la ngenza khona u standard 6 wami oku grade 8 ngolimi namhlanje up to umatric wami. Ngokwesikoleke kushuthi nje zonke lezi izikole besibanayo ama competition yeah, zonke lezi izikole zakwaNongoma zonke zakwaNongoma. Oh hayi kuzwakele baba. So baba ngicela ukubuza njengoba iNongoma khetha ukuthula izinzela eGoli. Yebo. Ngabe ninawo yini mhlambe amanye ama branches khona ngasekhaya kwaNongoma noma kwezinye indawo? So kushuthi ikhetha ukuthula ngoba kuyikhetha ukuthula nje ila eGoli ngokuhlala. Ekhaya inawo ama branch abalandeli ke abahlala ekhaya abalandeli balo iqembu, and then nakwezinye nje indawo ezihlukene kodwa nje kakhulu bala eGoli bese beba nasekhaya kwaNongoma ke la esasikhona ukuthi sinama branch abalandeli la. Kwezinye indawo ke asikawa launch ama branch, but when the time goes on maybe sizogcina sesikwenzile lokuthi siloje nje ama branch mhlambe kune branch laseThekwini kune branch la kuphi kodwa manje sase uNongoma neGoli okwamanje. Ngicabanga ukuthi Khabazela kulento yama branch ihlukene ngokwabalandeli. Mhlawumbe ngokweqembu straight kuyenzekani mhlawumbe emculweni wesicathamiya ukuthi mhlawumbe kukhona ikhetha ukuthula encane nekhetha ukuthula endala. Mhlawumbe into eyenzakalayo mhlawumbe emculweni kaCothoza mfana. Ngithi ke asikakafiki lapho khona into possible ukuthi ingenzeka. Because sike sayizama yasishaya ke thina ngokuthini asikho ekhaya based la eGoli, because ngicabanga ukuthi mangabe wenza into efana naleyo kufanele ube khona uyibonele ukuthi kuqhubakalani, because suhambisile umlayelo ukuthi no ake benze ikhetha ukuthula ezoba sekhaya. Lapho ke thina sasenzela ukubenefita ekuthini mangabe kungabo December kanje, because amaqembu esicathamiya acula ngabantu abehlukene. Uthola ukuthi like ikhetha ukuthula nabantu bako Msingi, nabantu bako Hlabisi, nabantu bako Mzimkhulu, inabantu bako Dumbe. So nje endaweni ezihlukene. So mangabe ku December uthola ukuthi abantu basemakubo sehlukene ngesikhathi esiningi. Nevamanye ke iningi labo kuwabakwaNongoma, kodwa uthola ukuthi mhlambe kunemsebenzi eminingi okuqondana thina siyo perform ngapha ama member amanye nemsebenzi. Sasenzela ukuthi sibe nelinye iqembu elikhetha ukuthula ekhaya ukuze maku December ikhetha ukuthula uyibona ifana nje nangendlela esuke ikhambeni. Ungabona ukuthi kunama member amaningi angekho. Weleke lokho kugcine kungaphasanga kahle, kodwa ke kuseyinto esisazoyizama leyo ukuthi siyenze. Usakhuluma nje ngokufana kwekhetha ukuthula ngicela ukubuza baba, ngike ngabukela enye ingoma yenu ithini June 16 kunabantwana laphayana nabantu besifazana abagqoke umfanisano weqembu. Ngabe nabo labo bayingxenye yeqembu noma mhlawumbe abalandeli? Nakho ke abalandeli labaya ngobuningi babo kushuthi mangabe senza lento ethi June 16 sasifuna ukwenza thina okuhlukile siswame kunabanye ama video sinokwabuka, because akumnandi ukuthi ubuke nje iqembu kuphela. Kufanele ulibone iqembu but bese ubuye ukubona elikhuluma ngakho ukuthi likhuluma ngento efana nale likhuluma ngento efana nale. Ngicabanga ukuthi nje khona nembongo wayibona lapho ngayibona imbongo ngayibona. So sasifuna ukcreate something. So nje abalandeli bethu laba esasibagqokise izinto zeingane zesikole ukutshengisa ukuthi sikhuluma ngani, senzani leli culo li about ini. Nokutheni ke ngoba sengithola ithuba elifana naleli asihlonipheni lolu suku ikakhulukazi nena sisi, hayi ukuthi mhlawumbe ngangibhekise kakhulu kwabesifazana, kodwa nje yibo kungabukeki kahle mase begqoke ngale yandlela ekubeni sebe omama beingane bo. So ngoba kubeka esinye isithombe komunye umuntu obukelayo ukuthi okushuthi omama beingane abenza nje, kanti no man, kanti cha bona ba actor ukuthi ngaleso sikhathi phela yibo ababe kulesa sikhathi, kodwa manje sebehloniphekile sebe nezingane nayo. So akusukuthi ke makugujwa lolu suku lolu bese begqoka kanje ngendlela abagqoka ngayo ngoba phela ake ngibambe la azwakele izinto ezimfishane izinto ezimfishane zishayisana ngamahloni ngapha sebe nengane ezinye eseyikhulile eseyikwazi ukubonda umama ugqoke kanjani manje mayigqoka kanje, kodwa bathi bagubha usuku lwabasha abanga it seems as if
bona kubo sekubukala kubo umnandi ngapha baphethe amasavana ngapha amasavana abanye ama brutal fruit abanye ama flank konke lokhu ama side abo lawo singawazi mina nje uNkulunkulu wangisiza ngangaphuza ngiphuza nje kancane hayi sibonga kona lokho baba so baba uMkhize ngeke ngezwa ngandlebenye kuthiwa la eGoli kunama association esicathamile inhlangano okukhona ukuphila kube khona nekhaya khona iphimbo nekhaya yebo sesiphimbo ukhona iphimbo kube khona ikhaya so la esimeni semcimbi mangabe kuthiwa kunomcimbi ekhaya noma kunomcimbi kuyiphimbo ngabe iqembu elingaphansi kwale enye inhlangano liyakwazi yini ukuthi lihambele umcimbi wale enye inhlangano liyakwazi mangabe lisesimeni kodwa ke okwamanje ngicela ukukhuluma nje iqiniso because akufanele ukukhuluma okungesikho esizweni ngoba ungagcina usidukisa isizwe kubalekile ukuthi ukhuluma iqiniso noma ngabe liyababa noma ngabe liushukela kodwa kufanele ukukhulumisa so okweinhlangano kahle kahle akufanele engabe kungendlela okungayo but ke kungalendlela okungayo because enye inhlangano ithi kungadlalelwana but asazi ukuthi ngereason ethini thina singamaqembu nenye inhlangano ikhuluma kwayo nenye ikhuluma kwayo so ke lokho esingakwazi ukuthi sokusolve sikuthini because amaqembu adingana mangabe ngileqembu ngikhetha ukuthula ngidinga umfowethu okwenye inhlangano ukuthi ezongeseka nami njengekhetha ukuthula so ke mangabe abafowethu bethi hayi nina ningayi lapho mangabe ikhetha ukuthula beka umsebenzi mayibe kumdlalo akusiyo into enhle nesihlava esizama ukuthi sisilwise mhlawumbe uNkulunkulu mayisincedile siyogcina sidefeatekile because ireason ayikho ngaphela mawungathi uyabuya kodwa wazi ukuthi ulwela ini ulwela impi engenasicoco ileyo ngoba okubhlungu esicathamiyeni siswami isicathamia sinamali isicathamia asesekeki ngeke nje uzuthole kuthi iqembu lesicathamia liqashiwe liyodlala kuphi lizothola bo 30,000 free liyothola bo 50,000 free no kufanele thina si raise ama funds ngokuthi sicompete manje ke akusikho ukuraise lokho because mangabe ngicompete kufanele ngikhiphe imali yami ephaketheni of which nginethemba lokuthi ngingawina ibuyisi more mangidliwile phelile hambile at the same time ema groupini 20 group in about 20 members lezo member kusebenza only 3 inkinga nje esinayo esibhekene nayo nesingazi ukuthi siyogcina siyixazulule kanjani ngoba noma mhlambe ithi esivila phaya ngazi noma mhlambe ngeke silokhu sithi uhulumeni yonke into ekubeni kungekho not like esikuphethe mhlambe la sinqonqoza khona besichithe cha shuthi sisahleli nje kwamanje mhlambe Khabazela ngizocela ukuthi uphinde usivezele la Khabazela ukuthi kule inhlangano ezimbili iphimbo nekhaya mhlawumbe ikhetha ukuthula iwela kiphi inhlangano ikhetha ukuthula iwela kuyikhaya Cultural Music Organization okuyi opposition yalo iphimbo kodwa ke hayi kabi thina nje njengekhaya thina sithi amaqembu awadlalelana ngisho lokhu ngisho iSouth Africa yonke ibona iexample sibuya emidlalweni nje kade siyodlala eSoweto welinye lamaqembu akuleya nhlangano ngale iphimbo sizama khona lokhu ukuthi sifuna ukuyibulala into uthi akudlalelwana even nalo iphimbo self malibe kumdlalo masi available njengekhetha ukuthula sesesimeni sokuthi siyadlala siyohamba siyodlala nevamani ke basicharge imali modern amaqembu alo but sayikhipha because sifuna ukuzama ukuqeda lento ufuna ukwenza lento lethu ukuthula khetha ukuthula nikhetha ukuthula kahle kahle siyakufuna impela siyakufuna khambelana negama leqembu khambelana negama siyabonga Khabazela siyabonga nje kakhulu ucacisa lapho ngoba abanye abantu ababoni mhlawumbe ngicabanga ukuthi leye inhlangano Khabazela ikhona kakhulu nalapha einkundleni zokuxhumana kunokwenzeka mangibuka nje ngikhona lapha einkundleni ngiyabuka kunokwenzeka ukuthi kupostwe ake ngithi kupostwe ikhetha ukuthula uthi mawulandela ama comment kukhona abantu abakhomenta ngokuthi mhlawumbe kungane eGoli kungabi nenhlangano eyodwa
kuze umculo uzozama ukuya phambili. Ngabe mhlawumbe into kanjani kungakhonakala kodwa ukuthi kube nenhlangano eyodwa noma vele ngokubuka kwakho nangokubukela iphambili into engeke iyenze iKhabazela? Yazi ngiyawuthanda kakhulu lo mbuzo wakho ngoba umkhumbuza enye into ukuthi abantu angibacacisele nje ukuthi why kuze kwathiwa akudlalelwana. Ileyo nto leyo ukuthi kube nenhlangano eyodwa mhlambe eze yafika la kutheni khona inhlangano enye ize ikhiphe isinqumo sokuthi akusadlalelwana. La ku kanjani isifiso senhlangano ikhaya engaphansi kwayo. Ngicela bengixolele nje abafowethu bekhaya because akaze ngibatshele nokuthi ngizokwenza into efana nale mhlambe mase bengathola ukuthi ngikhulume ngegama labo ngingakazange ngidlule kubo mhlambe ngeke kusezwakala kahle lokho kodwa ke sebeyongixolela futhi sebeyongihlawulisa makufanele ngihlawule ngiyoyihlawula leyo mali okufanele bengihlawulise yona ngoba mase ngithola ichance efana nale kufanele ngikukhulume konke ngiyazi ukuthi bangithemba ukuthi ngeke ngize ngikhulume into engesilo iqiniso into engizwe ngiyikhuluma ku nationally cha sidiqiniso le nto leyo kwenzeke kanjena ke bafana nosisi wami inhlangano ikhaya iyafisa ukuthi inhlangano ibe yodwa eGoli but ekufiseni kwayo ukuthi ibe nenhlangano eyodwa eGoli kushuthi lezi inhlangano azife zombili kukhandwa inhlangano eyodwa entsha not ukuthi kulezi inhlangano kufe eyodwa kusale eyodwa because mangabe kufe eyodwa kusale eyodwa kushuthi laba behlulekile kwenzakaleni kuze kufike lapha ekutheni khona kuphuma igama lokuthi asadlalelana libe li wrong linjalo kube nabafowethu ababili ngenze ngimention amagama abo omunye wangapha omunye wangale babaculi nje bathi bona no eGoli asenze inhlangano eyodwa babiza umhlangano omkhulu saya lapha sayicela iagenda njengenhlangano yethu ikhaya ukuthi iagenda ithini iagenda ithi kuyokwakhiwa inhlangano eyodwa yes kuyokwenziwa inhlangano eyodwa eGoli okay makukanjalo ke obvious ukuthi hayi sekufike lapha esifina khona nathi inhlangano ibe yodwa because siyabona akusebenzeki inhlangano noma zimbili so kwaba nama apologies ke ngapha ngakithi enhlanganweni yethu abaningi iqondane ne date bengekho abaholi bangapha enhlanganweni yethu ngoba bekudala lo mhlangano ubuhlehle cishe kwase kuwesithathu lokusagcina sikuhleli so bathi ke abaholi abangakithi sizohambisana nayo yonke into ingqumo ezothathwa emhlanganweni sohambisana nazo zonke yes bakusho lokho ngoba igama lithi siyokwakha inhlangano entsha ngathi entsha noma eyodwa entsha noma sazi ukuthi khona kuphi siyokwakha inhlangano eyodwa angingathi inhlangano entsha siyokwakha inhlangano eyodwa okay nizodiba kushuthi siyokwakha inhlangano eyodwa so masifika ke lapha mangabe sebesibekela abafowethu abaze nalomqondo ukuthi senze inhlangano eyodwa bathi ayife le yethu sizongena kuleya ila kwafika kwashayisa khona ke lapho Thayibo kanti manje njengoba nisibizele kuzobula inhlangano yethu ukuthi sibuye kule nhlangano akukho right lokho yebo indala le yanhlangano kunale yethu kodwa manje ngoba isize yabakhona akuseluthi sivele siyibulale ngani ngoba it seems as if manje inkinga kushuthi inkinga yithi ngani nasemlandweni sothi masifunda noma mhlawumbe abantu abeni befunda kwafa inhlangano ethile yabuya kunhlangano ethile ngeke kuthiwe kwacinywa inhlangano kwasungulwa inhlangano ethile emlandweni ayi ngiyakuzwa baba uyabona nje mina ebengizokuthatha labo ngiwe mhlawumbe uKhabazela beku right mighty kuzokhandwa inhlangano entsha ngoba mawuzothi wena angibulale lokhu kodwa ngakhise wena ngikhulisa ikhaya lakho mina ngibulala ikhaya lami umuzi wami ngiyawushiya noma kuthiwa kuhlangana izinto ezimbili kodwa kuphuma into eyodwa yeyizwe lonto that's a problem ke esabanayo ngoba ukukhuluma iqiniso lapha ikhaya lalimeleleke kwaku umphathi omkhulu enhlanganweni usihlalo wenhlangano ikhaya yena ke istand sakhe waye neutral istand sakhe yes and then kube yimi engimele igroup yami
kube abafowethu ababili engeke ngibamention abamelela ama group la kusho ukuthi sibathathu mangabe sibathathu laba babili abekho ku WhatsApp group enhlangano abazi ukuthi inhlangano ihlala ixoxana ihlala kanjani ngiyi1 kule 2 kusho ukuthi bona bathi no mawukuthi lento leni icabangile bafowethu izokwakha uzwano la eGoli thina siyakwemukela lokho angithi yabo mina sengingede ngithi no ngeke yenzeke kanjalo ngapha usihlalo uneutral ngeke ezosupporta mina ukuthi mhlambe 2-2 uneutral na njengomholi uthi umholi wethu usihlalo thina sizokwenza okushiwo amaqembu ethu ukuthi sikwenze mayithi amaqembu ethu avuma ukuthi ayifi inhlangano yojoina leya sizohamba nawo mangabe amaqembu ethu no sizohlala nawo but amaqembu ethu mangabe kukhona elilodwa elizothi lona liyasala enhlanganweni thina njengabaholi siyosala enhlanganweni because bajoina thina makusene iqembu elilodwa nisele siyosala kodwa amanye mayahamba azohamba so kwaba ukuthi ivote liyangedla mina ngoba ngiyi1 wedwa yabo so bagcina kuthiwa hayi okay ngoba labo bangekho bathe bazohambisana nokushiwa emhlanganweni kusho ukuthi inhlangano kusuka namhlanje siyodwa mina ngiyazi ukuthi ngibuyisela i-report back enhlanganweni ngeke izikuthathe ngeke ihlale kahle yabo so masibuyisela i-report back ethina semhlanganweni thayi lapha nakuthiwe hayi bathi bona no phela i-agenda mayithi kuyokwakhiwa inhlangano yodwa besingazi ukuthi kuzobulawa inhlangano yethu kuyokwakhiwa ukuthi kuyokhuliswa enye inhlangano kubulawe enye inhlangano so mayithi ngeke sesikhona lapho kuchaza ukuthi lokho kade sithe sovumelana ngakho konke ukuthathwa lapha cha siyaphikisana nako inhlangano yethu isekhona so sacela unobhala ukuthi ebuyisele incwadi lapha ethi no ama results omhlangano inhlangano ayihambisani nawo ngoba kukhona ebingakwazi kuwo lo yamhlangano lo yahamba ku report abuyele emuva kwase kubuya igama ke lokuthi ngale emuva okay ukuze mhlambe kubonakala ukuthi kuhamba kanjani ngoba kahle kahle nina ngizoyikhuluma nje ngoba injalo eyafika kithi nina kahle kahle inhlangano nifana nenhlangano engekho just imi ngathi so ukuze kucace ukuthi inhlangano inayikho amaqembu alenhlangano yethu ngeke saphinde yodlalela amaqembu enhlangano inhlangano amaqembu enhlangano yenu mayeze emidlalweni weqembu lenhlangano yethu so face wajikisa kwaba kanjalo futhi leyo lokungana leyo report isuka la ekutheni inhlangano isifike yaphikisana nezingqumo ezithathwe kuloya mhlangano ekubeni kade ithe izohambisana nazo ingqumo ezithathwe emhlanganweni whereas inhlangano ibingazi ukuthi kanti kuthiwa yife yona kukhuliswe le yanhlangano masingaqhubeka nje baba siqhubeke nje ngokwakheka kweqembu noma mhlambe ngokusebenza kweqembu sesishiyeze inhlangano iqembu inongoma khethu ukuthula ngabe ike yasebenza yini nabaculi noma mhlambe namanye amaqembu wakwamanye ama-genre ngathi ke inongoma khethu ukuthula sisiwami muhle kakhulu umbuzo wakho ubuzayo muhle njengawe nje ikhethu ukuthula yabonke ine-album eyodwa ile nokulala phela abantu bethu laba uNkulunkulu asidalela bona ukuthi kube zimbali zethu kuyinyanga yomama nje ngiyanconywa nje yebo siswami kuhle kakhulu nje singabenu ningabethu uNkulunkulu wadala akukho kuyoshintsha lokho siyacela ukuthi nabantu abanihlukumezayo bengayenzi lento le imbi kakhulu nakho lokho nje ngithi angikwedlulise ngandise uthando alikhulu uthando madoda alikhulu uthando madoda sinakekela siyabonga baba lapha ke ikhethu ukuthula iyenze iCD eyodwa eyayenza ephelele enengoma ngicabanga ukuthi zi13 or 14 angisakhumbuli kahle lapha ke i-corroborate yayikade ixube yayikade featurate ngibeke kanjalo ibuyele esintwini kade ifeature ngibalekele le collaboration yes yayikade feature abapishi nje abaningi ngicabanga ukuthi mangisakhumbula kahle sasino leader we Bergville Green Lovers sasino leader we Sikhalo seAfrica sino leader wo Lundi King Boys sino leader we Pomore Golden Stars sino leader we Nkululeko sino leader we Themba Boys sino leader usengixolele ngimkhohliwe lamaqembu esengiwabalile nje yiwo afika emqondweni wami njengamanje bese kuba ikhethu ukuthula ngisho ukuthi
nama leaders awu6 okunesiyiwa ama lead ekhetha ukuthula esiwafeatureile kuleyo album esayenza. Sithe masiqeda kwenza leyo album yahamba kahle kakhulu. Sase senza ke i-EP ayinengoma ezi2. Kulezo ngoma ke ezi2 esasizenzile saqoka ukuthi sifeatureishe imbongo ubafana uNdlangamandla. How 2016 samfaka ubafana lapha uye lona nje akayishoyo nje ngendlela engayo 2016. Yeah. Senza ke ingoma ezimbili ke kuleyo EP leyo engichaza ukuthi ikhetha ukuthula nje saye kabile studio yaya kwi-first album yayo la sifeatureishe khona ama lead amanye amaqembu awu6 yasibuyela kuzokwenza i-EP yeingoma eziwu2 esifeatureishe khona ke kweyodwa ubafana imbongi. Hayi ngoba ngigagamela ngisho siswa kumina yasiphumela mhlawumbe Khabazela sisathinta le yokufeature mhlawumbe abantu abavela kweminye yemikhakha. Ngiyacabanga ukuthi bazongixolela kabafowethu kukhona iqembu lesicathamia mhlawumbe angazi noma ku wrong mangilidalula Khabazela iZulu Messengers. Kukhona lento ukuthi mhlawumbe basebenze nomuntu owenza omunye umkhakha noma wenza umculo ohlukile wesicathamia. Yes, umculo wenza maskandi umfowethu usaliwa lapha. Mhlawumbe ngokubuka kwenu njengekhetha ukuthula noma ngokubukela ukuthuthuka komculo wesintu mhlawumbe inhle kangakanani le yanto leya ngokuyibuka nje? Mina ngiyibona inhle kakhulu because iyakuphi manje mangabe ubheka kumaskandi ngizothatha abantu abafana nomthandeni Gcoka Melisha uyabona ukuthi lifeatureisha osisi abakuma genres okungesiwo umaskandi and then kuphume into emnandi kakhulu neadvantage ke kuye umculo osukwenze njalo ngoba kushuthi usenabalandeli kuma genres ayi2 unabalandeli kuye njengoba ukalile nje iZulu Messengers unabalandeli besicathamia njengoZulu Messengers and then usenabalandeli bakamaskandi akuhabalandeli bakasaliwa so kushuthi kune advantage khona la kune advantage khona into efana nale and then kuyawuthuthukisa umculo nathi ke nje sisicathamia ngicabanga ukuthi kuyisithombe esihle leso kithi umuntu ke mayisebenzile kufanele umbonge umuntu oneqiniso iZulu Messengers sisebenza kakhulu ukuthi ifeature usaliwa siyayibongela kakhulu. Mhlawumbe la Khabazela ngokweqembu leli inongoma khetha ukuthula sicela usivezele la ukuthi mhlawumbe ngoba iqembu selizinze kakhulu endaweni yaseGoli ikhetha ukuthula mhlawumbe ngasekhaya ithini into yesupport mhlawumbe imani yodlala ngiyacabanga ukuthi indawo nje unongoma wonkana ngiyacela usivezele lapho ukuthi mhlawumbe isupport ikhona kangakanani. Hey uyabona mawuye ekhaya ke ndoda hayi liyabhubha lapha nesupport liyabhubha ngoba that is why ikhetha ukuthula mhlambe kungenzeka uyidle la eGoli ukuthi qhasha but mayifika ekhaya izofika ikwenzela amanga ngoba isupport ikhona yenza ukuthi ama member ameyimisele ngendlela exakile and then noma ingene eminyango uyezwa nawo amajaji ngoba la esicathameni mhlambe ukuze abantu beunderstand kwenzakala kanjani la esicathameni asilanda amajaji mhlambe esithi afundele ukujaja so kuthi nje ngelanga lomdlalo kukhethwe lezo yithunywa iqembu neqembu limeleleke kuphunywe nje kuyola kungayiwa khona ke ngithi masikwa nongoma indawo esetuzwa nongoma abo Friday abo Phongolo abolundi so mhlambe mangabe like olundi ke kunokuba neqembu kuthiwa iLundi King Boys akulula ukuthi ungawufuna ijaji olundi because akuvumelekile la phela ulundi ungathatha umfabo omunye ocula la hayi bese kuba nenkinga kungcono nje masibheka eFriday isikhathi esiningi abana sicathamia khona mhlambe monti iphumie eFriday first thole nje umuntu ukuthi cha sinesicathamia kanje sicela uzosijajela sithathe nje umuntu esizomthatha kanjalo so lo muntu mangabe ehlelike la amaqembu ayangena mangena lekhetha ukuthula le vele nami ngingabe ngisazi kanti kwenzakalani manje so le nto leyo ngempela khona umlayezo ewusendayo kwakulijaji ukuthi hayi kanti sekwabantu
bese siphinde nathi first xoxa indaba ehlukile kunalabade becula la ngawathi Yeah. thina masifikele thina sifese senze okuhlukile nje konke kusekuhlukile Ukhali intombi yomfana mayibona la market ukuthiwa. sithi ihlanye iqome mayibona la market ukuthola ithi adlala kamnandi Ithi ahlala kamnandi. ithi adlala Intombi ithi ahlala kamnandi. ithi Adlala kamnandi. jiwo lawa Awu kakazela. Injalo Awusazi-ke bese ngidonsolayini engingabazi-ke vele angisumuntu okakhulu ocwilile khona nje abantu bengathuswa isibongo sokuthi mangiqala la ngizazisa ngithi ngubongwe Mahlangu cha ningathuswa isibongo bakwethu mina ngiyintombazane yalapha eDumbe ngizalelwe kaHlophe ngakhulela khona Yeah. uSicathamiya nje ngikhona nje impela noma ke ngingasho Yeah. phansi but nje ngikhona kakhulu. Baba uMkhize ngicela ukubuza nje usakhuluma ngokungena estage nicule. Ngiye ngibone ke mangena amaqembu njengokusho nje abantu bayakikizela kushintsha umoya mangena ikhetha ukuthula. Kunjani ukuphazamiseka ngoba phela maningena estage uthola ukuthi niyacula and Sicathamiya ke umculo wamagcokama umculo ucothoza mfana nicula nje ngobunono vele umsindo lo awuniphazamisi yini mangabe abantu bekikiza nje. No siswami wazi wamuhle umbuzo and then into le abakhala ngayo kakhulu amaqembu nabantu nje observe izinto ezifana eziningi ngoba wena ungathi umlandeli uthi uyarasa ukuthi mhlawumbe uthumela imessage ejajini kanti uyaliphazamisa iqembu. Yeah. So siyasithini ke thina kubalandeli bethu ngani ngoba njengoba sinabalandeli siyaba nama meeting nabalandeli bethu uthi no mangabe ukuthi jabula iqembu malingena but mase limile stage ukuthi selicula ingoma yokukhompyutha umsindo awustop mhlambe mase liphuma ke futhi usungarasa ngendlela orasa ngayo ngani ngoba liyaphazamiseka ngempela iqembu malicula kunomsindo obangeka ngoba igcina ijudge ingasakhona ukuconcentrate eqembini thothi set-concentrate ngapha emuva kumsindo okhona lapho alinawo namandla okukhuza nabanye-ke abantu engicela ukukhuza lokhu ku-public nje khona abantu abanokuhlala emva kwamajaji bamaqembu athile uthothi baletha imessage ejajini from ngemuva ijaji igcine uthothi lwinisa umuntu ongabe bengafanele limunise but ngelokhu ungana ngemlayezo elizwa ngapha emva kwalo that is why kwesinye isikhathi kwazi wa decide ukuthi no akube nespace enough ngapha emva kwejaji ukuze ningaphazamiseki engisho ukuthi ke lo msindo nayo into efana naleyo iyangena emsindweni okungafanele kube nomuntu okhulumayo kahle iqembu mase licomputer estage ukuze lizodeliver umlayezo ngendlela okuyiyo nani futhi babukeli noma balaleli nuzwe kahle ukuthi iqembu elithile liculela thini ngani ngoba kukhona ukuthi hey mina lo qembu luwine ngingalizwanga nokuthi because bewurasa wena ngaleso sikhathi uzolizwa uthini hayi ngiyathemba bakuzwile abantu babumkhize ngiyathemba abantu kancane bongicela babumkhize kukhona lento le masisakhuluma nje ngokwaseholo kukhona lento khabazela iqembu selingenile lise stage sekumele liqala ingoma mhlawumbe lizokhompyutha ngayo nokubona laphana ama lead uthola ukuthi leader seliqala liyakhuluma mhlawumbe ejajini liyachaza ukuthi sizocula ingoma kanje mhlawumbe leyo nto leyo ibaluleke kangakanani leyo nto leyo ngathi nje mina kimi akusiyo into right but ngokuthi abaningi sebeyakwenza nami sengife ngikwenza even if ngikwazi ukuthi akukho right because phela ilokungana imessage ayiphuma emlonyeni usucula nothi ngokuyikhuluma uyasibongiwe kancane khabazela into edala ukuthi ngiyibuze lento le ngicabanga ukuthi mase nimile eholo ni face judge angithi vele nizocula umlayezo nizondlulisa imessage ejajini kodwa manje uthole futhi leader selimile seliyachaza ngengoma lingakayiculi ukuthi ngizocula ngengoma ekhuluma ngezidakamizwa kodwa vele uzocula la ngemuva ingoma ukuthi ithinta izidakamizwa yikho ngithi mhlawumbe lento ibaluleke kangakanani mhlawumbe ebese fika etshela ijudge lapho ukuthi sizocula ngezidakamizwa nawe judge uyabona nje izidakamizwa ukuthi ziqede kanjani izwe lakithi manje nje mele ubone nje ukubaleka kwengoma yethu cha bakwethu lokho ke cha
hawe sengayiphendulela ubaba uMkhize. No, mina ke lokho nguthatha njengokusaba amanye amaqembu noma ama message amanye amaqembu ukuzama ukunabukelisa yakhe message uthi mhlawumbe izwakale kangcono. Futhi usuyakhuluma usezile ukuzocula. I-wrong leyo nto leyo. Kodwa nami ngeke ngisho uma ngizwa ukuthi angisho nje ngani ngoba sekuyinto enziwayo vele. Kodwa nje ukusuka namhlanje kuya phambili ngeke uphinde ungizwe mina ngoba sengidedela ingoma yami. Ekani ngisho ukuthi ingoma yami engisuke ngiyibhalile isuke inayo inombolo kumnyama kubomvu inayo inombolo. Yeah. Khona into engikhumbulayo yazi ngikhumbula manikhuluma ngedumbe sobe sisedumbe ngazi noma mhlambe lo mboniso uzovela usudlule lo mdlalo lo kodwa ngey6 zaka September ma ukuthi mhlambe lo mbukiso uvele sezedlula i6 awuzobusuvela hayi sesosale siuvezela wena baba uMkhize sesosale siuvezela ubaba uMkhize sizoedumbe ingifuna ngifike ngenze duty edumbe ngibuye eThekwini la bangidlile eThekwini ngicela kwengifile okay Khabazana sisazoya mhlawumbe la ikhetha ukuthule esisazoyibona khona mhlawumbe Khabazela ngicela ukubuza la kuyenzeka bongiwe ukuthi mhlawumbe siqembu masicula kuyenzeka mhlawumbe emculweni wesicathamiya noma kunongoma ukhetha ukuthula ukuthi ingoma mhlawumbe umuntu ocula alitha eqhamuke nengoma noma ucula ubhasi lapha eqhamuke nengoma noma ingoma nje icula ukhetha ukuthula ingoma eyisuke eqhamuke nobaba uMkhize njengomholi weqembu noma njengompishi weqembu kuyikhetha ukuthula umuntu owenza ingoma yimvele as expected but ngibanikeza ifreedom ukuthi whoever akacabanga ukuthi ebhale something akayibhale like zikhona ezinye ingoma okungesizo ezami eziyifuse khona eculwayo yebo so ngokuthini ngokubanikeza ifreedom ukuthi nabo bekhone ukucompose noma ke ngibuye ngilungise lapho nalapho kuzo because la kufuna sihambe ngoshuni owodwa khona ushuni ngeke ucula ushuni wekhetha ukuthula ubuye uzwakala usucula ushuni welinye iqembu akusekho professional lokho sekuyi mix up nje kushuthi indlela angabe akasuke ibhale ngayo nendlela athi ayiculwe ngayo bese ngishintsha lapho nalapho ukuthi no ayihambe kanje ukuze ilandele ushuni wekhetha ukuthula ukuthi ikhetha ukuthula noma icula ngaphandle uzozwa ukuthi ikhetha ukuthula la engaphandle unoshunwayo nakho ke baba uMkhize usakhuluma nje ngoshuni kunokuthi iqembu mhlambe libe nombala uthola ukuthi siyazi nje ukuthi ibongiwe sicathamiya group igqoka nje ublue and yellow noma ngabe ishirt noma ngabe iskipa noma ngabe idress but ublue and yellow so inongoma khetha ukuthula ngabe inawo yini umbala nje obhekene nenongoma khetha ukuthula uthi cha lo owenongoma khetha ukuthula inawo khona kodwa ke usushintshile ngathi ayisenawo manje uyazi why ngithi ayisenawo umbala wakhetha ukuthula unavy and then ured white kahle kahle binembala ewu3 navy red and white so but ke kamuva sisebenzise ukhakhi sisebenzisa ukhakhi of which mase sisebenzisa ukhakhi sesiushintshile loya navy red and white engisho ukuthi ke kodwa ngokusemthethweni iqembu kufanele libe nombala walo like ibhakaniya nje ibhakaniya inombala omnyama kahle kahle nomhlophe izeke noma isiko kuhambe nayo ke usuyibonile nale ngikhuluma ngeClub enkulu njalo ibhakaniya sayibona le club enkulu le yashawa yithimba encane nje ngowanili nje ovuthayo sayibona leyo club le kodwa akasikho lapho asikho ke lapho thina Nkosi yami ngoba thina singabantu abathanda amagoli kakhulu yabo kule qembu engilandela ngeEnglish singabantu abathanda kakhulu ukushaya amagoli baba uMkhize sibuye la nje inongoma uyifaka engcupheni mangabe ngempela uzolandela leli qembu uyifaka engcupheni baba uMkhize kodwa ke siphume lapho mhlawumbe Khabazela ngibuye la sisakhuluma ngale bongiwe le yomculo Khabazela kunengoma lapha elapha kwakhetha ukuthula engicabanga ukuthi ikhuluma ngama celebrate ikhuluma mhlawumbe ngososaziwayo ikhuluma lapha mhlawumbe ngabafowethu laba ama journalist laba ababhalayo yabona mhlawumbe le ngoma leyana kuzubhale le ngoma ibuya yaphi le nto Khabazela ithini le nto isebenza kanjani yabona le ngoma indlela ezwakala
inomlayezo ngakhona mina ngiyakubonga ukuthi kube nomdlalo esike sawudlala last year owase Carnival City Sithini isihloko sengoma Baba Mkhize? ama celebrate. Ama celebrate. Umdlalo omkhulu loyana khona umdlalo omkhulu owawulapha eCarnival City bongiwe kukhuphukile obhuti baseThekwini kukhona amaqembu lapha eGoli bahlala phezulu ukhabazela. Bacula ama celebrate. So la ngibonga nje isintu bani ikhona i-organization abathi isintu ngisazi isintu bani sona sasiorganizelwe amdlalo loya lengoma ama celebrate iqhamuka kanjani kuze ngicabange nje ukuthi ngibhale ingoma ama celebrate. Yes, Bathini labantu besintu mangabe besitshela ngomdlalo lo abazowenza basitshela ukuthi uzobujajwa abantu abakanjani. Bathi no kulomdlalo esizowenza shuthi babe izinhlangano zombili inhlangano iphimbi inhlangano ikhaya. yes. So bedlulisele umlayezo kulabantu abasimele kulezi inhlangano labantu abasimele bebuye bezo reporta kithi njengenhlangano ukuthi no labantu besintu bathi so ijaji lalizojaja lapha babe kubeke kwacaca abantu besintu ukuthi ama celebrity azojaja lapha because iCarnival City kukhona ama celebrity sizothatha iCelebrity lizojaja. So mina ngithulo ngiyabuka ukuthi labantu basinika imbuzi phela mangabe besithatha izojaja kanjani. Ngathi awuthi ngiphuthuma ngiyobhala lapha nenhlahla ongebhadi umdlalo wawususeduze kakhulu ngabona ukubhala kwamakapheleli nalesinqame ngisibhalile asikacule kahle kodwa sizosale sesisho nje lokho okuncane sengikubhalile ngenhlahla umdlalo wahlehla ngathi thank you God ungathi uzimthandazo yami banginika isikhathi esanethi ngizokubhala ngiqede amagenge. So ngayibhala ke leyo ngoma leyo ngama celebrate ukwazi ukuthi kuzobe kujaji celebrate. Mina kuloya mdlalo ngangazi ukuthi inombolo zami engibheka ukuthi ngiyiphume kuloya mdlalo only 3 ngangajump 3 mangesuyi 1 ngo2 mangesuyi 2 by mistake ngo3 inombolo engangiyibekele zona ngengoma engangiyibhalile ama celebrate ngayibhala nje kanjalo ingoma no ngoba kuzobe kujaji celebrate awuthi ke ngikhulume ngawo ama celebrate ukuthi ahlukumezeka kanjani yaqhamuka lapho kodwa manje mase ngiyibuke nenza into enkulu and ngizoyifaka e-studio kungekudala lengoma. Lengoma Bengakangena e-studio. Bengakangena e-studio ngizoyifaka e-studio kungekudala ngoba umlayezo eudlulisayo ubaluleke kakhulu sisinawe uyoyizwa nje ngelinye ilanga weMabonga. Ngizoyizwa mina ingoma. So nje ngayibhala ngaleyo ndlela ayikaze isukele kimi. Yes. Njengezinye ke nginokuyicabanga ethi angibhale ngokuthi kodwa leya yasuka ngokwazi ukuthi abantu abazobejaja lo mdlalo omkhulu kangaka kuzobe kwabantu abakanje ithi ngibhala ingoma kanje. Ngayibhala ke nje hayi ivutha uphondo impela ungayizwa. Ivutha ishisa be. So ngoba uneyingoma nje eyivuthayo eshisayo Baba Ukhetha Ukuthula ngizothi Baba Ukhetha Ukuthula ukuze kuzocaca kahle. Baba Ukhetha Ukuthula. Baba Ukhetha Ukuthula njengoba usushilo nje inongoma Khetha Ukuthula inengoma eyivuthayo. Abantu mabefuna ukuzizwa ingoma zenu nabantu kade bengazazi iqembu inongoma Khetha Ukuthula ingoma zalo itholakala kuphi kanjani? Nawo lo mbuzo uyazi bengithi ngeke uzoqhamuka. Awuqhamuka umbuzo uBaba Mkhize ngiyathemba simzwile sonke uthe iKhetha Ukuthula inama album. So angicabanga ukuthi ke lo mbuzo ungaba nzima kangaka Mkhize. So why ngithi unzima lo mbuzo it's because indaba yama digital stores iqhamuke kamuva iKhetha Ukuthula ifike ya recorder it was 2020. And then ithe my recorder yayidayisa ialbum yayo cishe ngabo 20 kwase kuba neCovid nje yaphazamisa yonke into yabo. So ngalesikhathi iphazamisa abantu bayilalela umculo weKhetha Ukuthula kuthe cishe ngabo 2023 kithi ke besicathamia ngoba mhlawumbe izinto ifika late kwakhana ukuqhamuka lento yama digital stores ukuthi umculo wethu awube online kanjani. So mase kufanele siufake online kwaba nokuthi already abantu sebewulalela isikhathi eside noma singathi sawufaka sekuyiwaste. Sekuyiwaste. So sangabe sisakhona ukuthi singawufaka kanjani sase sithi thina no if usenza umsebenzi omusha iwona umsebenzi lo sesizokhona ukuthi siufake kuma digital stores bekwazi abantu ukuthi bewulalele online nayo yonke into efana naleyo engisho ukuthi lo esinawo kwamanje awukakangena indawo. Kodwa ke nje umuntu ongakaza uza umculo weKhetha Ukuthula angeke asakwazi ukuzwa lo sundlulile.
lo sudlulile once safaka lo omusha sobe sinawo siyobe sesu-eda ke nalo nalo esesivule because sudlulile, oh, yeah. abantu bawuthanda kakhulu lapha kule album yethu khona ingoma ethi uDlamini noNdlovu ibayithanda ukubhubha abantu leyo ngoma leyo ngeke silungu ukuthi singayifaki ukuthi abantu beyilalele online lapho singabe sisufake khona kodwa isikuthembisa abantu ukuthi once senza omusha ilapho sesiyokhona khona ukuthi sivule khona i-account yeqembu ezobe ibhekene neqembu nje sifake lo musha bese si-eda nalo mdala ke ngicabanga ukuthi kuyoba fair lokho ngoba vela sisabheke lutho kulomdala but bekukhona ukuthi kahle avoida ukunikeza abantu ngizothi ngegama lesiZulu ngizothi incuba yebo njalo angifuni ukunikeza abantu ukudla okulalile yebo sebeyakwazi labantu ngapha kusho ukuthi umfudumezo umfudumezo incuba konje yini incuba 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 yabona lesi sibongo ngathi sefuna ukungiveza kubantu manje kanti bengithi ngiyasibalekela kodwa ke phela sasekhaya ke Khabazela ngizobuyela la emculweni wesicathameni mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi onke amaqembu mhlawumbe mangithi onke amaqembu ngibala nje abacula isicathameni kukhona lento Khabazela yeyiwasho kuyasetshenziswa iwasho lapha ngithi ngiyivezele kukhona le yiwasho Khabazela uthi nalona abasebezongena beyijajini bongiwe ungathi kwasikho iswasho la sixoxa into ezeka le abanye bayayichela bayagcoba mhlawumbe abanye bashunqisa beqa abanye bongiwe khona la mabezoya nje beyongena holo ikhona into kanjalo mhlawumbe Khabazela le nto yokusebenzisa izinto ezifana nale ngoba ngikholwa ukuthi ijaji lilindele imessage mhlawumbe iyasebenza lento kukhona la ubona khona ukuthi le message incane kodwa manje kusebenze le yanto abayiphethe lababhemi iyahlekisa ke le umbuzo lo mbuzo lo ngiyawuthanda ngoba khona into engifuna ukuzama ukuyiclear kubantu ngazi noma izophuma nemakhanda abo noma ngeke khona umuntu afuna ukumceba noma angicebe umuntu ukuthi ngifuna ukwelapha abantu mhlambe bazolapheka mhlambe ngeke belapheke mhlambe bazokukhola lokho engikushoyo mase ngikusho public kanje ikhetha ukuthula ngeke ngize ngithi ayikaze isebenzise lutho kusuka kuleya qemba engangiliculela kuqala engangiculisa before ikhetha ukuthula besishunqisa nathi njengoba inkolelo yakho lapha ekuthini mhlawumbe mawushunqisile wagcoba khona nje enye video yami eke ivele la nginokuyifaka kuma status sami masithi amakhetha ukuthula yeza kubonakala lapho khona ngibathela esandleni ukuthi bethi kuyishaya ukuthi beza ngengezo econsi so besikusebenzisa lokho yes kodwa njengamanje ikhetha ukuthula isayisebenzisa leyo nto leyo ngikhuluma iqiniso elazo uNkulunkulu lephezulu ngikhuluma iqiniso elaziwa each and every member engicula nayo ukuthi njengamanje ikhetha ukuthula ayisebenzise efana naleyo omunye uzobuza ukuthi why ngayisebenzisi uyazi kwenzakaleni kulomdlalo esisike sakhuluma ngawo eCarnival City kwakufanele ikhetha ukuthula abaculi bayo abaningi bebasekhaya besibalanda masodlala umdlalo omkhulu sifuna ukuthi siphelele siyiqembu ikhetha ukuthula bekufanele silande abaculi ekhaya kuyimali ke ngoba kufanele siqashe imoto ukuthi ilandele abantu kufanele sibabuyisele emuva bahlala ngasekhaya bahlala ekhaya bacula ngapha kodwa ke manje sebebuyile kulonyaka abakhona la ngoba mawubukhetha ukuthula iningi phela manje sebebuyile bahlala la so sase sishayeka ke lapha ekutheni sesikhiphile imali ukulanda labantu ayisekho imali yokuthi siyofuna amakhathakhatha nokuthi sishise so ngaleso sikhathi leso amagenga ngithi izinto eziningi zenziwa yimi mhlambe nama member ayifew ngeke ngwabize negama kodwa nje asifikile na ku5 esisuke siplanisa yonke into ukuthi kwenzakala ukuthi shuthi babhekile lapho ukuthi njoba semidlalo okhulu kukhona esokushisa laphana hayi ngayithulela nje mina bayazi ithimba lami leliyazi ukuthi ayibangabiki manje siyofuna something sithe siphume endlini sesiyakhona uyabuza omunye ayibo sesiyakhona nikanti ngithi singasasula ngisho ubuso ngithi hayi siyakhona manje sahamba sacula lapha sabuya no1 lapha
lokho Ana kabazela ilo mdlalo lo omkhulu lo waseCarnival City waseCarnival City nadlala nje kungagcotshwanga lo sadlala nje ngegama lika Jesu laphana sadlala ngegama lika Jesu lapha khona ikhethu ukuthula eyaqala khona ukuthi ingasuli ngisho ubuso mangabe iyocula laphana so ngokubona sithema sisuka lapho siqeda ukuwina lapha eCarnival City saye eBergville saphinde senza lokho eBergville futhi umdlalo weGreen Lovers umdlalo weGreen Lovers sathola 1 ababili lapho sisuka elokungane eCarnival City so yacaca ukuthi lento le bafowethu inkolelo nje mangabe uzowinisa ukuzowina not ngoba ugcobise something mina vele angisifeni yokugcoba kodwa ke ngokuhlangana nabantu abaningi so mazidliwa kube ukuthi Wanamkhize sisazi sikubone njengoleader kunento ozenzela yona uwedwa kushuthi wenza kanye nathi nje lesisuke sihlanganise sonke because angikholelwa mina kuleyo nto leyo kahle kahle ngikhuluma iqiniso angikholelwa kulezi zinto lezi mina but ngokusebenza nabantu ngicina nami ngenza kodwa ke nje ukuthi endoda kwenziwa nje yebo lento yangikhulula ekutheni sengikhululekile ngumntwana kaNkuluNkulu mina ngamanye amazwi khabazela kusho ukuthi sisazoyibona nje ikhethu ukuthula iyodlala ingagcobi sidalo noma nje uyawomapha lapha silindele ukuthi uzokhipha isikotela lutho khabazela and abakholwa abantu even abaseduze kwami even abasehlanganweni nami maqembu ngatshela ukuthi bafata yikho ucabanga nje le mali esayine eCarnival City kukhona ishare yayizoya kulowo muntu lo udokotela yes dokotela usebenzile dokotela ethi yebo siyabonga naku akuthi mhlawumbe 5000 rand yes sihambe siye Bergville njengoba sasuka saye Bergville safika siphinde nedokotela futhi dokotela hayi sabuya sayemsinga sayithola nakho inombolo noma singatholanga yokuqala emsinga yes ngoDecember saye ekhaya safeza abuya nayo lo 1 udokotela wethu ngabe uphezulu ngapha ukuthi into ebivela izokwenzeka bafowethu ayikho indaba yomuthi bafowethu la emculweni wesicatha hayi mina sengine proof yalokho hayi mhlawumbe mayisebenza insebenzela kanabanye bafowethu hayi ngeke nginiphikise kodwa mina ikhetha ukuthula ngisho lokhu national ukuthi cha ikhetha ukuthula njengamanje isiyela nje ejudging ibeke phansi ikhali ibekile ikhali ufike ushaye ngifenge ngishaye engisho ukuthi mhlawumbe abafowethu bazokukholwa kumase ngisho national kanje ngoba uma umuntu ekhuluma nami eceleni uzothi hayi Mkhize ngeke no futhi nawe bafana ngicabanga ukuthi ubungekho eBergville yes so kamuva nje ubungekho wena ube khona sisagcoba gcoba awungangihlanga nje ngisho ngikholwa uJune 16 cha ngayilalela shemputu bafana hlala ngingagcobi inkonzo waphuthi bafana uJune 16 ngamlalela hayibo iyasho kuyasho ke leya ukuthi wayegcobile yabona wayegcobile so baba Mkhize angazi noma khona usafuna ukusho futhi ngifuna ukubuyela kulento le ngicabanga ukuthi lo mbuzo lo usensitive bongemi nakubona bonke nje abantu ababukayo kukhona lento khabazela yokuthi sizinsizwa sihlangane eGoli sihlangane size ngokumculo size ngokufuna amatoho mhlambe ngokweqembu khabazela ikhona into yokusizana ukuthi njengoba nangu ubafana esekhona ungapha eGoli akatohi uyabona mhlawumbe ngokweqembu kukhona ukucingisana ukuthi cha mfowethu ndoda yamadoda nakho ngapha ngakimi sekuphumile uyabona ipost mhlawumbe wozozama ukufaka uyabona mhlawumbe ngokweqembu lesicathamiya noma ngokwabantu nje ake sigxile la ngokweqembu lekhethu ukuthula ikhona into yokubambisana kanjalo ngokusizana ukuthi ndoda yamadoda sekuvelile ngakimi kukhona kakhulu webafana it's unfortunately ke ukuthi esikhathini samanje umsebenzi ayisekho imsebenzi and then abantu abaningi basebenza under ama agent so mawusebenza under agent ngeke ukhona ukuthi usebenza la ekhaya ungakhona ukuthi ukhulume nemanager la ekhaya uthi ngicela ungizamele umfowethu kushuthi umfowenu lo kufanele ukuthi evaye kuleya agent yakho mhlambe eyobhala lapha before bezomfunela kwenye indawo but ke bakhona abanye abanawo ama chance afana nalawo like mina nje example la bengisebenza khona before la ngisebenza khona manje ayikho chance ukuthi ngingafaka umuntu ngezathu ezithileke eyibhekene nayo but la bengisebenza khona before baningi kakhulu abantu engibafakile khona because bengithi mangabe
ngikhuluma nebhoza yasemsebenzini Yes. bengikhulumela umuntu enginaye eclubini because ngiyazi ukuthi Uzoba once usizo. uzoba usizo once sisebenza sibaningi eclubini umthwalo nakimi uyehla Yeah. so Yeah. yebo so engisho ukuthi into efana naleyo iyenzeka it's just that esikhathini samanje amathuba emsebenzi emakhampanini esisebenza kuwo awasekho kahle kodwa nje into eyenzakalayo leyo. Leba mfowethu siyacela ngizocela nje ukuthi nami ngengisho nje directly esizweni sonke sibuka mangabe nisegoli nihlangene ngomdlalo thize bafowethu akangasuka umuntu ekhaya ngenhloso yokuthi usukela ukuyocula egoli noma usuke ngenhloso yokuthi uyogida egoli kodwa akube khona ukuthi mhlawumbe usegoli uyasebenza usedlala lowo mdlalo ke asuke udlala ngoba angikholwa ukuthi umdlalo ofana noSicathamia kukhona imali ongazi ukuthi nje sithi hayi unangikhabazela wakhile umculo weSicathamia Usuphendulekile nje uzobe nginawo nami ekhanda ngoba ekhanda lami bengithi ngizombuza ubabukhabazela ukuthi baba uMkhize ngabe kukhona yini la usebenza khona noma mhlawumbe iSicathamia kuwena iyona career kodwa hayi sengiphendulekile. So baba uMkhize njengamanje nje singacela ukuthi ubatshele abantu ukuthi iqembu leli inongoma khetha ukuthula mangabe belifuna or befuna mhlawumbe ukuba umsebenzi walo litholakala kuphi enkundleni zokuxhumana. Okay, ngiyabonga sisi. Sibonga nje kakhulu bafana ngomlayezo obhekise esizweni ngoba phela ngicabanga ukuthi le podcast izobe ibukwa izwe lonke. kakhulu Kubalulekile ukuthi mangabe uze egoli ungeza mhlambe ukhushulwa iqembu ikhetha ukuthula. Iqembu ikhetha ukuthula isuke likuletha eduze nala kunama opportunities khona angcono kunasekhaya. So fike ubehave ngendlela ngani ngoba inkinga ekhona la kulaba futhi ukuthi basuka ekhaya bezala bathathwa impilo yala wrong la akulalwa kuze kuse nje iziduma lapha ukuthi bakhona lento le engihlale ngilwa nabafana engicula nabo. Yes. So whatever into enye engenzeka kumfana engicula naye esicula nabo babe neqiniso eliphelele ukuthi uMkhize uhlale batshela labafana ukuthi abayiphathe kanjani njengabafana abakhulele ekhaya nabasegoli bezofuna umsebenzi abazili ukuzocinga utshwala la abezili ukuzocinga amantombazane kodwa ke umfazi umthola noma kuphi but not ngalendlela abanokwenza ngayo ikakhulukazi igenge encane ukuhlala ezipotini akekho umfazi ongamthola esipotini ngoba akekho kuthiwe usumtholileke nangu sesibongile esipotini Nkosi yami mayese umfazi wakho uzomstopa kanjani ukuthi engasayi lapho umthole khona ngoba phela kuchaza ukuthi kufanele ebuyele la ebumnandini nanitholene khona engishona ukuthi abeza abafowethu bethi becula bethi begida ingoma beze ngengoma but befuna umsebenzi ngoba siseduze kweimboni laziningi imboni engisho lokuthi ke ukuyiphatha kubalekile wazi ukuthi usuke ekhaya uzofunani behlise ophuzweni ngoba uphuzo liningi kakhulu ngeke ngize ngithi la ngihlala khona igama lakho kuthiwa kusekhasela ngithi shuthi le ndawo ingoba kuthiwa kusekhasela umuntu mayifika nje ufikele wrong lento leyo bafowethu abayilungisa abantu yazi la uphuma khona wazi ama expectations abazali bakho nezingane zakini ekhaya ukuthi wena abathembele ukuthi ngoba ususegoli mhlambe ungababuyela nokungcono ungathola umsebenzi uthuthukise ikhaya ilokho engishoyo ukhuluma nathi sonke ke manje ususibhanqa sonke akasakhulumi ke nekhetha ukuthula manje usekhuluma nathi sonke intsha yase South Africa nawe lapha ekhaya uyazizwela ke uthatha umyalelo indlela ibuzwa kwabaphambili mhla sengikhohle umbuzo lapha ngene kule ndaba content kufanele ngisho ngicine ngingasesho into bekufanele uyisho baba uMkhize ukuthi abantu abathanda inongoma khetha ukuthula bayithola kanjani ngiyabonga kakhulu inongoma khetha ukuthula ikhona lapha ku Facebook ubhala ukuthi inongoma khetha ukuthula ingane ezalwa ihamba ingane izalwa ihamba ingane ezalwa ihamba ezalwa ihamba uyazi ke why ngikhumbuza enye into lelo gama i-nickname yakhe khetha ukuthula elithi ingane ezalwa ihamba yebo izinja zegame i-nickname yalo the survivors i-nickname yalo bese kuba ke ilele lithi ingane ezalwa ihamba leli lithi ingane ezalwa ihamba ke kwasha abalandeli yes beyisho kanjani ukuthi ingane ezalwa ihamba
kafishane nje khabezela nxa isikhathi ngenxa isikhathi Yes. ithe iqala ukuphuma kuyocula nje kwaba ngathi iqembu elidala ikhetha ukuthula yafika isivutha yafika ivota Okay. cabanga yaphuma number 2 icompetition enkulu number 2 ifika nje kwacaca ukuthi hayibo ingane enjani le yathi le ngane izalwa yasihamba yasihamba yaqhamuka nalo igama lithi ingane ihamba so uyayithola ku Facebook ngokuthi Nongoma khetha ukuthula ingane ezalwa ihamba uzoyithola ikhetha ukuthula okanye uye uze kimi straight ngoba ki page la gcina ningasasebenzi ubafana ipage engangikade ngiliCreateile okanye uze kimi straight ngizoshiya inamba yami mina njengomkhizo okumholi wekhetha ukuthula but ke ngizoyishiya ngembandela ekuyo le number yami ngizoyishiya inamba yami bafowethu njengoba ningibona ngingaka ngishadile nginonkosikazi nginezingane omunye phone ebusuku uzothi iring iphi no omunye uzothi Sithembu sikhona chaza khamazela sa so kushuthi ke lapho akube ukuthi mangabe uzokhuluma nami le nombolo engizobe ngishiyile uzokhuluma nami ngendaba yeqembu ukuthi iqembu litholakala kanjani iqembu kanjani ngani ngoba lokhu waye ngikusho izinto ezifana nalezi kuyenzeka kufona usisi ethi usisi kunjani kanti mina angisekho lapho mangabe ngizoba khona lapho ngiyoza nje ngiqonde kuye straight phela ngumZulu mina angivinjayela ukuthi ngisangaphinda ukuphinda ngisangaphinda khona kodwa ke nje hayi ukuthi ngiphinde bese kungena ngesicathameya kanti sekufanele ngiphinde ucela nje usala usuyisho khabazela ngicabanga ukuthi vele bongiwe sisimanje sesiselelo u2 minutes ngicela usala usuyisho inombolo ukuthi mhlawumbe usala usungiphendulele nokuthi mhlawumbe imember makhona umuntu osafisa ukuzohlanganyela nekhetha ukuthula mhlawumbe osendaweni yaseGoli inamba le angayisebenzisana ngiyacela usale nje usuyisho khabazela sesisogoqa ngibonga kakhulu inombolo yami ithi 083 yes 5144 768 mawukuthi awuyizwanga kahle uzolokhu reverse lokungana le so imember ke baba umkhizi so imember nemember safuna ukujoyina abafowethu iyongithinta kuyo le nombolo izothola uMr Soft ngokwamkhize ke njengoba ngiyichazile ekuqaleni kwale podcast niyothola mina ke impela ke nje kafishane nje khabazela mhlawumbe usibeke ukuthi mhlawumbe ikhetha ukuthula iyona yipi imidlalo mhlawumbe singayilindela kuyo nje kulonyaka okay ikhetha ukuthula nje kuleya weekend yange 24 yange 23 24 ikhetha ukuthula izobe idlala eAlexandra emidlalweni welinye iqembu lase Alexandra ebusuku bese ngakusasa iya eThokoza emidlalweni oLundi King Boys bese kuthi nge8:30 izobe ikwaNongoma imenyo kwaNongoma 30 yakuyi August lo izobe ikwaNongoma kwaZulu imenywe omunye ubhuti kwaZulu eyithanda kakhulu kunento abayigcina lapha yamakhosi izobe ikhona ke lapha ikhetha ukuthula and then mayibuye lapho the following weekend iya eDumbe emidlalweni omkhulu kakhulu lezi la sobe sesicothoza khona ke thina ngesiDumbe izofika uthathe lo yamdlalo lo seDumbe and then eminye ke Dumbe Chillers Down oweDumbe manje ngoba kuthiwa eDumbe gaga umuthi awusabi angithi mina ngiyathandaza ukuthandaza nomuthi sobona ubani omkhulu nomuthi negama lika Jesu Kristu nonyazi lwezulu behlangane bebonke amen amen bhuti bafana wena ikuphi othanda ukutshela abantu nje sesivala mhlawumbe engithanda nje ukusho bafowethu engithanda nje ukusho ukubonga nje kakhulu cela nje ungidlulisa amazwi okubonga kubona bonke ke abantu efinyelela kubo le podcast igama le podcast ngiyacabanga ukuthi lizobhala lapho ku screen ukuphila emagameni podcast okubaluleke kakhulu ke ingane zakwethu engikholwa ukuthi kuzosisiza nathi ungalikhohlwa ibutton lapha ucindezela usubscribe button lapha bese uya like ingane zakwethu uphinde ucomment lapho nje kakhulu ingane zakwethu uyobusizile kanti einkundleni zokuxhumana ngikhona ngiyatholakala igama ubafana imbongi ndlangamandla ku Facebook page wami loyo ubafana imbongi ndlangamandla kanti na ku WhatsApp ngikhona futhi ngiyatholakala ungangi WhatsApp ke futhi ungifonele hayi ebusuku Nkosi yami khona ngathathi bakithi kodwa hayi ebusuku inamba yami izothi 066 4304500 ilokho nje ngingakusho mina ayi ngoba ngigagamela ngimbongi mshiswa ngamagama ngakhuluma
Siyabonga ababukeli, siyabonga kubona bonke ababukele le podcast. Ningakhohlwa ukusubscribe njengoba seshilo niphinde ni like. Mina ke bongiwe ke uma phusha impilo ngomlenze ngoba izandla ziyaphapha sihambela phezulu. Sengiyayigoqa ke kanti ke nami ngiyatholakala ku Facebook, Facebook ngingubongiwe Mahlangu RSA, ibhayo bakwethu ngoba ababongiwe Mahlangu mhlambe baningi ku bio uzobona ngibhalile actress or writer and the script writer or screenplay writer. Siyabonga. Love you folks. Thank you.